Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubikwa ukuthi usededelwe okujabula abaningi ngesikhathi kuvela indaba zokuthi useboshiwe ngenxa yokuthuka ukhuzana. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwe Demetic amalam usibonga konke wakantwana Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Ukuqhuma injabulo yodwa emva kwezindaba zokudedelwa komhlazi kaMaskandi usiqiniseko umvelaso bekuvele indaba zokuthi ukalelwe ngamasongo kaSigonyela namhlanje ntambama. Kamumva nje kuvela usiqiniseko esekhuluma nabalandeli bakhe lapha enkundleni yakhe adume kuyo ku TikTok. Abantu bakujabulele kakhulu ukuboshele ngaphandle kuka asiqiniseko. Bafethu ngaphandle uthi ngikhulume kakhulu ngizodedela inkulumo la ade sikhulumela khona nabantu ancokola nabo khona lapha ku TikTok emva kokuboshwa maqede adedela ukusho ukuthi mhlambe uboshelwe ngaphandle. Hayi madoda. Hey, ngicela ukubona umfoka lokhuza enama like lapha ku Facebook. Unetati nje bayibambe ngendluzo lebekhuluma ngegama likalokhuza hawi. Ngeminute bisengazi ukubani like laba 13k. Hey basheshile. Manje bangidumisa Asinendaba nakho wonke manje mhlambe i-account yami ngiyobuyisa ko 300k followers yabona. Kodwa manje bahlekisa manga yabona. Bangithonisa kakhulu. Hayi isiqiniseko nyakuvuma usubaba kimi wena. Hayi nyakuvuma. Hayi bahlekisile manga. Umile lapha umbuzo kade umile umbuzo kamapholoba. Batshela labantu ngihlezi ngibatshela ngithi kwaMvelase sine tribe yethu abavelase. KwaZulu sine tribe yethu omgibe yabona noma benje kodwa KwaZulu la ngizalwa khona sine tribe yethu futhi yabona nginja nje ezalwe ebukhosini eblessed ongazi ukuthi blessed ngani hey manje Hayi uthi madoda. Hayi abantu ababeke phansi umntwana wethu uyenza umhlaka 30 Thina sikhuluma sibuye bhuti umgebe thina sikhuluma sibuye nganeno wemgebe kwathi wasokhulela emhlabathi njengezambane. Usho umfana. Sawuzini madoda. Wephunyuka othi ngisho lento ku live aba record. Angeke ukhulela emhlabathini njengezambane. Yabona makakhulela wena emhlabathini njengezambane. Ngoba bebaningi abakhulela emhlabathini njengezambane. Kusho mina. Mhlambe bayokhulela njengecarrot ke wona. Yabona ke bona kayi ngoba ezinye zezinto asiyinqini. Yingoba nje kuphela siyabona. Uyabona sihlonipha social media. Yingoba nje kuphela sivezi kanjalo kodwa hayi ezinye zezinto asiyinqini. Kodwa ngisho malume yabona ngiletha kuwena udaba sengiqedile naye ngikhuluma naye lokho ethi angisho kanjalo ngithi mina yabona ngoba umoya nguphakamisa ngifuna ukukukhombisa ukuthi wazi ukuthi ngifunda isikole akusho ukuthi angiyona insizwa. Ngisho ngashona ezansi ngisho ngenzani solandelana. Hayi phunyuka mina nginalutho angidubuli mina ngitshela Wephunyuka awuzongimela mfowethu awuzongimela naku kuthiwa Ngiyaxolisa ukukhuluma ngomuntu lo kunabantu abacela lapha yasiqiniseko. Ngiyaxolisa ukukhuluma ngomuntu osifazane kunabantu ababhala lapha kuma comment bathi bacela ukufakiwe ugenco. So ngiyasaba ukum-invite uMapholoba ngcono ukuthiwa mhlawumbe uzosho kuma comment ukuthi aka invite because akimboni kuma request. No. Uge lo wekhanda elimbulu ngazi ikhanda. Hey abadakwa loyo. Ufaka uge kuthiwa ufaka 500 ungamfaka. Ungamfaka. Kanti yini bona kuhlezi ukhokhwe yini kubona bethande ukuthi bejaha ukuthi kuyakhokhwa sebedelile bona ukukhokha. Ungamfaki uge ungamfaka enkulumeni. Ngiyamvumela nje wangakitha ngithi ungamfaki nje ngiyekeni nje lo wekhanda elimi kanje ngiyempela lo wekhanda nje kodwa bafowethu ngase ngidunyiswa kangaka ngase ngidunyiswa kangaka ngiyalisaba udumo umgibe bafowethu wantu uphila empela iphila nje ngeke nama bodyguards manje hayi bathumela umyalezo eyami impilo awisidade mfana wami suka awisidade mfana awu
manje ngixabela namantombazane yabona. Oh sisiboda mangithi ngiyabheka nje hayi oh sisiboda lebe ngixabela nawe. Baba nami. Kuthiwani manje methu yakho ku 80,000 ngoba sesilalile manje njalo phakathi. Ngoba basaqashwa basebefuna ukuqashwa ngami manje. Sebefuna ukuthi ngibakhokhele 100,000 bobodi yini i-defamation. Indlala ibhilinkule. Wathi majota lokade ngifonele ngicela i20 la ethi umphathele i20. Thiwa mina ngibophatha isinkwa, neboss. Yini boss? Theni malungu Ngiphathele i20. Yeah, bangifuna 100k yeah. Abana nkinga nje ngizobe ngibondla nje ngo50 rand. Inyanga nenyanga 50 rand yabona ngizobe ngibondla nje. Mase ngiyabuya ngithi ngiyanondla bafuna bami ingakho namakhanda amakhulwane. Wathi yangixaka lento ukuthi umculo udumile mawusuba nobuso ngazi ukuthi ubentelezi njengomgibe. Engazi ukugeza ngentelezi nga. Yazi malume ngiphume kuFacebook sengibhocobele. Ngibe 26. Kuluntu. Mfowethu Velasi. Wena uyindoda phesheya wena. Kunjani? Yini ibhantinti leli? Wenzenzana ezingafenditshe mfana sikunika amandla aboni. Nje ububoshwe nje wena mfana. Ngingabafuna ukudunusa ngithi ngidunusa njengaye ngithi awufuna ukudunusa ngithi ngidunusa njengaye hey kuthiwa awufuna ngakho njengaye malume sathi shizila sonke TikTok wena malume sathi ngenza ukuthi ngibe free kanje ngidunuse njengaye ndo malume sathi sifuna ukutrenda ku TikTok wena wasuwagqimela imithi emkhulu hamba othwalela ukutrenda wenzani ukanga ya kodwa bafowethu iyahlupha lento ukuthi ungawasha na imali hayi suka abantu banemali kodwa bawasheka hayi ngeke abafana bakithi niyaphila bafowethu wethu na hayi mfowethu Velase ekseni kusasa ngizoke inbox ngizothatha inamba ngizokuthu ngithi ngiyafona mina ithi phone phela khona imali okungcwele ithi Usukhohlwa lapho. wethu na Yazi. ngithi ngiyafona mina bafowethu ithi phone usiqiniseke Mvelase lo ngisase ekhindini okwamanje ngizobuya ngolesihlanu Mina ngibona ngecall nje awufethe ushimora loyo ngibona le number phone ngayo hayi futhi i20 kuphela emayibhoro kuphela mfowethu isana lo hayi bona mfowethu Velase bona mfowethu Velase Velase namhlanje ukudlala wena mina ngifonela kuthiwa mshana ukuphi lapha badinga isinkwa manje ngivele ngafika ngaphethe ngisho isinkwa nje inkukhu siyoyithi Velase kodwa ngakutshena amandla akho mfowethu ngakutshena ukuthi unamandla ngakutshena kodwa uyinkinga Velase yabona bashawa iphawa yabona makuthiwa khona nangibeza akunabantu lapha uyinkunzi yokuqaqwa mfowethu Velase futhi awusiyo nenkunzi yabona uyinkinga impela uyibhube selibhodla phakathi kwezizwe impela Buffalo uBuffalo impela hayi musani kulona nqomo umuntu kade ngikhalela nge20 mina bo hayi phela yeye ungena insizweni le mfowethu weshimora ngizonginikeza inamba la ngifuna ungiforwardele izithombe zalowa mjidi esasihleli naye kumbuso wamaciko ngase ngidakiwa ngibona ngalutho mnewethu angifuni mina ukuzenza mina mfowethu utshwala ngiyaphuza yabo angenyezi kodwa ngifuna nje mfowethu ukuthi ungiforwardele izithombe zalowa mjidi esasihleli naye because khona into engayitholisisi hayi luke mfowethu Velase buti bakubeke bona singabakhuculula ngoba uzokhipha nje umusic video
weGucci ne15 to bani singabakhuculile singabavalela ukuze izotrenda kahle le music video ayivalela isiqiniseko hayi banyile kunento engidala lani yeah elimaza abantu kakhulu. yeah la nayo ingoma futhi ezodlala khona ingoma ezodlala la